inkinga nazo. Kungaphekwa amandla sisi. Sanibonani guys, ngiyazi ukuthi anihlulwa lutho nala TikTok ngihlezi ngilethe inkinga zabantu nina nikwazi ukuthi nisolve. Nangosisi uthi ena uneyinyoka ezimhambayo ngaphakathi, ngizodlala ama-VN akhe. Sisi, inkinga yami yaqala ngo-2020. Ngaphupha nje ngidla kwathi ngakusasa ngezwa nje kunento emile la emqaleni. Ithe isuka lento yaba imuva, then ngase ngaqala-ke ngahamba ibhedlela odokotela ngahamba. Kungatholakali ukuthi nginani, bethi nje anginalutho. Kuthe nje emveni kwesikhathi-ke sengiphinde lapho sengihamba ngibona odokotela, then bengitsheleke ukuthi hayi unama-lungs infection, ayademejeka ama-lungs akho. Kodwa babona ukuthi yini le engidemijayo. Ngihambe-ke abantu besiZulu-ke, ngibahambile sisebantu besiZulu kakhulu. Ngaze ngathola omunye umama-ke, sengina 5 years ngigula impela ngoba sengigulile. Angitsheleke lo mama athi naye wangenwa idliso lenyoka. Lento ekuphethe inyoka inamathele esifubeni sakho yakhele and isindala. Isize yazala, isizele futhi kaningi. Ngoba nasesiswini ziyahamba ziyakhala ngaphakathi. Nangiyocheka futhi kodokotela bethola ukuthi lento isinye sami sinaso futhi siyademejeka. Ngoba nje angisakwazi ngisho ukubamba umchamo usumane uyiphumele nje. Ngiyabahamba abantu besiZulu sisi sengikhathele besho ukuthi ayisizokusiza ngikhiphe 3500 sekwazeke nje kwawela ngisho einganeni izingane ziyagula imina ngiyagula. Lento le zigcwele umzimba wonke makuphuma futhi kuphuma kuyinyoka ezinkulu ngoba sezinkulu zakhele kunina. Ngisho ekhanda sisi ziyangidla ngizizwa zingqobula ekhanda ngisho emadlebeni kwakhele nje umzimba wami wonke ngingasho nje ukuthi ubolile ngoba zingidla ngisho emabeleni sisi naseyinganeni kunjalo. Lapho angisenamali angisenalutho. Inkinga futhi enkulu manje sengibhekene nayo zithi ngoba zingidla kakhulu ebusuku mangilele. Ngithi mangabe enezingidla ngimaneke manje ngiphuma igazi ngomlomo nangamakhala. Futhi-ke senginaniphunga elingabekezeleki ngale ndlela le. Liphuma ngomlomo leli phunga. Ngoba ngisho nento ephuma kwi-private part yami iyanuka. Hayi indaba yokudlala. Ngibolile sisi lapho angazi ukuthi ngizosizakala kanjani. Lapho angisenamali angisenalutho. Nasetohweni ngihola u-2500 ngoba nje ngiyi-domestic worker. Manje sekumane nje kwanzima ngale ndlela. Nabantu abakhipha lento bahlala kude kunami. Mangibala nje mangihamba nezingane. Fanele ngibe no-1500 ukuya nokubuya. Then emva kalokho ngiphinde futhi kube ilabo 500 engimele ngibakhiphe ngoba bathi bakhipha kanye ngosuku kubo 500 umuntu eyedwa. Angisakhona angisakwazi ngigcwele kwamashonisa sisi. Impilo yami nje imess ukuthi kuyogcina kwenzakaleni angazi. Usize bengilifisa kakhulu noma mhlawumbe makukhona mhlawumbe ungenzeka ukuthi kube khona umelaphi wendabuko. Mhlawumbe ongayibona inkinga yami, mhlawumbe oyaziyo into engiphethe ngoba kwathiwa izizwe. Mhlawumbe engakwazi nje ukuthi nje angisize ngoba ngistakile impilo imile. Kwesinye isikhathi ngithathe ingane ngihambe ngiyohlala emzini yabantu for 2 weeks. Kwesinye isikhathi ngihlale inyanga bethi bazongisiza ngikhiphe leyo mali ngijike nje ngiyibuyele nje nginjalo nezingane ngoba lo muntu engimtholile othi uyangilapha kwayena ngimthola nje manje lapha angisenamali sisi, lapha angisenalutho nomndeni ade ungisiza. Then manje nje awusangisizi ngibona ngathi sukhathele nje nayi mina. Kunzima sisi, impilo engiphilayo inzima kakhulu ngoba angiyazi ukuthi iyophelelaphi le mpilo engiphilayo. Lapho ngiyabola ngaphakathi, izingane ziyabola ngaphakathi, kungaphekwa amandla njengoba sengize ngihamba nje ngizama kuma-social media ngoba ngiyabona ukuthi ngizogcina ngifile nezingane zami futhi zigcine zifile, akekho ongayisiza. Ngiyacela ukuthi nje ungitshedisele mhlawumbe khona oyoba lenhliziyo akwazi ukungikhipha kulolu sizo engibhekene nalo. Ngiyabonga. Hayi, umntwana enginaye oqala una-18 then mase kuba wesibili, yena-ke lo wesibili una 8 manje, okusho ukuthi yamngena yena ena 3 years njengoba eno-8 manje. So nje kunzima sisi ngoba nalowo osenyuvesi ona-18 funda kabuhlungu sisi. Mangabe imphethe lento kufanele ngihambe ngiboleke imali. Thola ukuthi uzosho ukuthi ma ngiyagula, thola ukuthi uzohamba ngihambe ngiboleke imali ngoba lento iyamdemeja ngaphakathi. Mane mabe mchasa kuphuma into ehlaza choices ngalo mncane kuyabheda ngoba isingenele ngisho amathambo nje ayaphuma. Kunzima sisi ekubeni ngiphinde ngibe ngedwa ngoba ube khona uma ngabe useyabonile ukuthi kumele ngenze njani. Manje ngingedwa nje kule nkinga engibhekene nayo, kungaphekwa amandla. Akuphileke ngiyabona ngizogcina ngishiye izingane zami nazo zizosiza ubani ngoba angisakwazi ngisho ngathola lo 2500 angisakwazi sisi ngisho ukuthenga nandlini fanele ngihlale ngigijima ngifuna inyanga nazo zingangisizi nalutho. Ngiyacela sisi mangase ungixhumanise noma bomsweni bekungangcono khona ungenzeka. Akuphileke impilo yami mina ngizicabanga nokuyibulala. Ngibuye ngicabanga ngezami zishina noma ngoba naye manje sekule
inkinga nazo. Kungaphekwa amandla sisi. Ngiyabonga sisi ngokuthi umnake. UNkulunkulu akubusise. Ngiyanicela-ke guys ningalenzi iphutha. Ngicela ukuthi noma wazi ukuthi ngeke uzube nalo usizo lokuthi usize usisi, ungakhomenta noma ngabe yini ukuze izokwazi ukuthi ividiyo ifikelele kubantu laba kumele ukuthi bemsize. Ngicela nisho la kuma-comments ukuthi mhlawumbe usisi angasizakala kanjani, uma kukhona la wazi khona noma kukhona umuntu omaziyo noma abantu ababalulekile abakwazi ukuthi besize abantu. Ngicela ukuthi nibatheke la kule video lena, nibatheke ezokwazi ukuthi usisi athole usizo lolu okumele ukuthi alithole. Ubuka njengomuntu osehluphekile kakhulu and le nto isithatha isikhathi eside enayo. Ngiyanicela guys, ngiyanazi ukuthi angeke nize nihluleke, nihlezi nibasiza abantu, nihlezi mangibika kunina sengiyibekile udaba nina nikwazi ukuthi nilule isandla nisize la ningakhona ukuthi nisize khona. Thank you. Hello Mzansi, welcome to Nkosazana Mzansi. If today is your first time visiting this channel, please do the right thing and click the subscribe button, and also don't forget to smash the like button. Kuna sisi lorevile ukuthi uhlala netinyoka, kuphela tinyoka phakathi esiswini sakhe, and that ukwendile konkwambile bo doctor, but bahlala bamjikisa bathi akanalutho, and bantu abaningi basele bashaqekile because people said ukuthi hayibo kukhona lokho serious kuyaphila ukuthi umuntu aphile netinyoka phakathi esiswini. Guys, imagine inyoka isaba uyibuka, qabanga sayiphila ngaphakathi esuswini sakho kokuthi how do you feel? Usho ukuthi uyasho ukuthi ukuzamile ngisho nokudebulela, but aphenza atibute ukuthi bantwana bakhe uyabashiya nabani. Please do comment what you think below down in the comment section. Don't forget to hit the notification bell so that you can be notified whenever I upload a new video. This is the end of my video. I am signing out. Goodbye.